ngomusa wakhe omile njalo. Ngifundele Sithembile Amahubo 103 verse 1. Mbonge uJehova, mphefumulo wami. Konke okuphakathi kwami makubonge igama lakhe elingcwele. Mbonge uJehova, mphefumulo wami. Ungakhohlwa imisebenzi yonke yakhe yomusa. Yena othethelela zonke izono zakho, owelapha zonke izifo zakho. uNkulunkulu simele ukumbonga bazalwane. Hallelujah. Uhleli lapho kusela ama-hour ambalwa singene ku-2026. Angikwazi ukuthi udlule kuyini kulonyaka. Kodwa nangu uDavide ethi mbonge uJehova mphefumulo wami. Uthi konke okuphakathi kwami makubonge igama lakhe elingcwele. Sanibonani bazalwane? Bazalwane, uNkulunkulu siyamkweleta. uNkulunkulu siyamkweleta. uNkulunkulu ufanele ukubongwa. Sanibonani? Uyazi yini ukuthi kukhona abantu namhlanje abaphilayo athi umuntu emzini wami anginali ikhadi likagesi. Hallelujah. Akhalela ukuthi ikhadi likagesi akanalo, akhohle ukumbonga ukuthi umuzi unawo. Ngoba lento yena ithatha kancane. Kukhona abamthandazayo uNkulunkulu ukuthi abaphe umuzi. Khona nomthandazo othi inkosi ngiphe umuzi noma ngabe ikhadi likagesi kalisekho mawungiphe umuzi. Mase kukhalo nomuzo angafuni ukubonga uNkulunkulu. Sanibonani bazalwane? Kukhona abakhalaya bathi bahlushwa abantwana. Kodwa mase kuba khona athi inkosi mawungasungiphe nje umntwana. Fundisa uSimo nayi indawo la ngaphambili. Mawungasungiphe nje umntwana nkosi. Sanibonani bazalwane? Angikwazi ukuthi wena yini oyikhalelayo. Kodwa lesi simo kuso noma indawo kuyo kukhona abantu abafisa ukuba kuyo. Khona okhalayo othi angiwuthola umsebenzi opermanent ngibamba itoho. Kodwa khona othandaza uNkulunkulu othi inkosi mawungangipha noma itoho nje. Ukuthi inkinga yethu sibheka izinto ezinkulu esizifuna enkosini mase sikhohlwa yilezi esizibona zizincane inkosi esiphe zona. Awu haleluya. Namhlanje ntambama ngicela ukuni-challenge abazalwane. Umizwi kaNkulunkulu lithi mbonge uJehova mphefumulo wami. Lithi konke okuphakathi kwami makubonge igama lakhe elingcwele. Thina siyamkweleta uNkulunkulu. Nasebusuku ngo-12 ngoba siyaye sibe nalezi inkonzo. Inhloso yokwenza sibe nalezi inkonzo zibe ngalesi sikhathi ziphele ngo-8. Ingesizathu sokuthi siyafisa ukuthi abantu bahlukaniswe unyaka besemakhaya nemndeni yabo. Sanibonani bazalwane? Ngoba sifuni kade wawehla wenyuka neBhayibheli indoda emnyama enomlomo obovu. La ekhaya kuthiwa usapheki ngisho ukupheka uye esontweni njalo uye esontweni. Akuhlale nabo ke ngo-12 ebusuku. Bathi bebanga indaba yengoma ehlukanisa unyaka uthi wena uzani seku-12 asithandaze. Ngoba simele ukumbonga uNkulunkulu. Hallelujah. Bazalwane, awazi izinto uNkulunkulu akudlulise zona. Wena wake wakhohlwa ifoni wena. Wakhumbula sewusestobhini ukuthi buyele ekhaya uyolanda ifoni. Uma ususendleleni itekisi okufanele uyigibele wayifica igingqikile. Kodwa still nakhona wangabona ukuthi amandla kaNkulunkulu. Umele ukumbonga uNkulunkulu. Sanibonani bazalwane? Abantu bayamkweleta uNkulunkulu. Kukhona umhlabelelo othi ungabothula. Uma uNkulunkulu ekwenzela izinto ezinhle ungabothula. Siyamkweleta uNkulunkulu. Simkweleta ukufakaza ngaye. Simkweleta ukumbonga even kuyo uqobo lwakhe. Hallelujah. Namhlanje usuku la namhlanje usuku lokuthi simbonge uNkulunkulu.
ukuthi usigcinile unyaka wonke. Ayikho into enzima njengokuqala konyaka uphinde ube neshow ukuthi uzowuphetha futhi lo nyaka. Baningi abawuqalile unyaka beyitshela ukuthi bazowuphetha namhlanje abekho. Kodwa wena ukhona. Still kodwa futhi awufuni ukumbonga uNkulunkulu. Siyambonga bazana uNkulunkulu ngani ukuthi nibe khona la. Ukuzodumisa nje uNkulunkulu. Ukuzobonga nje uNkulunkulu. Indaba yenyama asinendaba nenyama. Sinendaba nokubonga uNkulunkulu. Awu noma ingasafikanga ke kuwena na ukuthi amen. Hallelujah. Simemezela unyaka ka2026 njengonyaka we-take over. 2026 unyaka we-take over. Sidla umzila ngo-2026. Ngiyacela singene encwadini kaMark chapter 4. Mark chapter 4 sithembile. Ungifundele from verse 35. Mark chapter 4 verse 35. Ngalolo suku sekuhlwile wathi kubo asiwele siye ngaphesheya. uJesu loyo. Nikhona abazalwane? uJesu loyo. Lithi iBhayibheli kwasekuhlwile. Uzwakala ethi let us cross over to the other side. Ngazi ukuthi wayekhuluma nami nawe ngo2025. Esibize sithathe ethi asiwelele ngaphesheya ku2026. Nikhona namhlanje? uJesu lo khuluma la. Ukhuluma nabafundi bakhe uthi asiwelele ngaphesheya. Kuthiwani sithembile? Base bemukisa isiqubu bahamba naye njengalokho ebesemkhunjini. Kwakukhona neminye imikhumbi ihambisana naye. Kwase kuvuka isivunguvungu esikhulu somoya. Amaza aphonseka phakathi emkhunjini. Umkhumbi waze waqala ukugcwala. Ngesikhathi uJesu etshela abafundi bakhe ethi asiwelele ngaphesheya. Lithi iBhayibheli already babesemkhunjini. Mase kwakukhona neminye imikhumbi. Sanibonani bazalwane? Nabo labo mabeze uJesu ethi asiwelele ngaphesheya. Nabo lithi iBhayibheli balandela. Kodwa sekuphakathi nendawo. Lithi iBhayibheli kwasuka umoya omkhulu. Hallo? Kwasuka umoya omkhulu. Lithi iBhayibheli amaza. Amagagasi amanzi ahamba azangena phakathi emkhunjini. Hallelujah. Siyayazi sonke le ndaba but ngiyafisa sesavala u2025 siya ku2026 ke sibheke kafushane before sithandaza sivala inkonzo. Qhubeka sithembile. Kepha yena wayengasemuva emkhunjini elele esicamelweni. Lithi iBhayibheli uJesu wayephakathi emkhunjini wayelele. Ulele uJesu uzuyaqamela. Hallelujah. Ngala kuyakhalwa. Umkhumbi uhlangabezana nesivunguvungu. Kodwa uJesu lele. Bazalwane njengoba sihamba siyongena ku2026 uJesu ukhona. Athi omunye umhlabele noma ethule yena kodwa impendulo ikhona. Kukhona izimo ozohlangabezana nazo kube ngathi uJesu akekho. Ingakho kukhona abantu ozuma umuntu esekhala ethi uNkulunkulu engabe ukhona yini. Ngoba khona abantu ngisho abazalwana mase bebhekene nezinkinga baqala baphika uNkulunkulu. Sanibonani bazalwane? Kodwa yena ukhona ngoba yena ungikhona. Yonke indawo la okhona naye futhi ukhona. Hallelujah. Kuthiwani sithembile? Bamvusa bathi kuye mfundisi awunaki nakuba sibhubha na. Into engiyithanda ngalaba ohambeni labo nasemkhunjini wabo kukhona uJesu. Angibazi laba baleminye imikhumbi yalandela ngoba uJesu akekho kuyo. Kodwa lo awusanibonani bazalwane? Kodwa lo ngiyazi ukuthi mhlambe ngesikhathi uJesu ethi asiwelele ngaphesheya kukhona mhlambe owashiya lo mkhumbi uJesu wayekuwo. Wagijimela ukuyongena emkhunjini kamngani wakhe ongaphesheya. Kodwa inkinga lo onoJesu, isolution yeinkinga zethu ikhona la. Awu haleluya bazalwane. Iproblem kweminye imikhumbi uJesu akekho kuyo. Kodwa kulo okuwo. Awu haleluya. Fellowship Center International emkhunjini okuwo uJesu khona. Njalo siyayiza ipresence yakhe, siyabuza ubukhona bakhe ngoba yena ukhona.
Hallelujah. Lithi iBhayibheli enkingeni yabo laba baqonda kwi-solution baya kuJesu bayomvusa. Ngoba uyinkinga umuntu ohamba eshiya uJesu ngaphandle. Ngoba mawusubhekene nezinkinga uzobika kubani. Lithi iBhayibheli uqalekisiwe umuntu othemba lakhe likubantu. Ubusisiwe umuntu othemba lakhe likuJehova futhi linguJehova. Ngoba iproblem yabantu bathembele abantu bayeke ukuthembela uNkulunkulu. Iproblem yabantu bathembela abafundisi bayeke ukuthembela uNkulunkulu. Iproblem yabantu bathatha iskipa esinobuso bukaMfundisi uMalunga bagqoke sona bathembele sona kanti ithemba like eskipeni, ithemba like ekhandeni likaMfundisi, kodwa ithemba likuKristu. Nakulesi sikhathi siyasaya ku-2026 i-challenge engikuchallenge ngayo mntaka baba ungamshiyi uJesu ngaphandle, hamba naye. Athi omunye umhlabeleli nasempini liyisihlangu sami, ngoba mawuhamba naye nowuliswi uyisihlangu sakho noma ngabe kuphi la ufika khona. Inkinga mawuzohamba ngeminye imikhumbi uzovusa abani mawubhekana nezinkinga. Impilo bazalwane, impilo nje, impilo iyinto yeyinkinga. Mangase kuthiwe khona la ongathi kulonyaka ngikaze ngibhekane nezinkinga, hayi fanele simshayele izandla. Hallelujah. Ngoba impilo bazalwane into yeyinkinga. Impilo njengoba siphile emhlabeni siphile ezinkingeni. Hallelujah. Kodwa ngayo uKristu. Hallelujah. Lithi iBhayibheli when the enemy comes in like a flood, God raises the standard against it. Oh, hallelujah. uNkulunkulu uhleze nathi ngaso sonke isikhathi. Noma isitha singalethani, uNkulunkulu yena osiphakamisayo. Asisabi, asabi ngisho uSathane, asabi ngisho amadimoni akhe, asabi lutho lwakhe ngoba sithembele yena omdala kuneyinsuku. Mase sisenkingeni sibiza yena, uma sesisenkingeni sithinta yena, yena uhleze khona njalo. Futhi asimlandi nakude ngoba ukithi athi hlalani kimi nami kimi. Ngoba uma sizomthatha ahlale kithi nathi sihlale kuye, isolution ihlezi ikhona kithi. Ingakho isidingo sokufonela abantu ebusuku naka ukhinywa yimimoya sikho, ngoba yena lo Jesu ozobizwa ilowa uyena lo Jesu okuwe. Hallelujah. And the problem yethu thina abafundisi ukuthatha abantu sibalethe kithi engabe sithatha abantu sibayise kuNkulunkulu. Angisho ukuthi abafundisi abangahlonishwa, ngizwe kahle bazalwane. Akufunakali thina sithatha abantu sibalethe kithi, kodwa fanele sithatha abantu sibayise kuNkulunkulu. Yonke into eyenzakalayo amandla kaNkulunkulu, yonke into enhle eyenzakalayo umusa kaNkulunkulu, yonke into esigcinile uthando lwakhe. Thiwani sithembile bamvusa. Funda. Sevuka wakhuza umoya wathi kulo ulwandle thula uthi du. Umevuka uJesu bembikela inkinga. Lithi iBhayibheli uJesu wakhuza umoya and wawutshela amazwi wathi thula uthi du. Hayi bazalwane, khona omunye umkhumbi wake wacwila ngelinye ilanga. Hallelujah. Ngoba nazi izimo odlula kuzona nazo fanele ibheke ukuthi izilethwe ubani. Kukhona indoda yake yathunywa uNkulunkulu kwenye indawo, yona yahamba yaya kwenye indawo. Awusanibonani bazalwane? Lithi iBhayibheli emkhunjini wanyakaza umkhumbi, bezwakala abantu beya kuyena uJona bethi wendoda wena walala thina sifa ngapha. Awu hallelujah, vuka wendoda. Wonke umuntu ubiza uNkulunkulu wakhe njengamanje. Lithi iBhayibheli ngaleso sikhathi ayikho into eyathulisa isivunguvungu. Sanibonani bazalwane? Ngoba leso sivunguvungu sasithunyelwe uNkulunkulu uqobo lwakhe sizolungisa sicorrect uJona. Lithi iBhayibheli kwathathwa yena uJona waphoswa olwandle. uNkulunkulu wasiyeka isivunguvungu saqhubeka kwakhisha umuntu ongalungile emkhunjini. But lo awulethwanga uNkulunkulu lesivunguvungu, lesi silethwe uSathane. Ngoba mawumzalwane usindisiwe, lithi iBhayibheli hlola nomoya, ngoba fanele wazi lesivunguvungu silethwa uNkulunkulu yini noma sile.
khona abantu ozoxabana nabo empilweni kanti vele uNkulunkulu oqhelelanisa nabo kanti vele uNkulunkulu ofuna basuke kuwe Jona labo mase bakhona inkinga eyizolethwa isitha and inkinga mayilethwa isitha ngegama lika Jesu sitshela yona inkinga uthi uJesu uthula uthi du uJesu uthi thula utshela inkinga uthi thula uthi du ngoba mayilethwe isitha sinamandla thina haleluya okukhuluma nezinto zenzeke amandla onawo ngomlomo wakho makhulu kakhulu umntaka baba ukwazi ukubiza izinto ezingekho sibe khona uthi uJesu thula uthi du khona izimo ezikuhlasela empilweni yakho kufanele uyitshele njengoba singena ku2026 uyitshele uthi simo thula uthi du ungasincengi mhlawumbe usitshele haleluya ma ukuthi siyakwazi ukuzwa olunye ulimi usitshele simo shut up singakuphazamisa endleleni yakho noKristu kodwa into ebalekile azana naye uJesu utshela isimo uthi thula uthi du utshela isimo thiwani sithembile kwanqamuka umoya kwaba khona ukuthula okukhulu wena mhlambe wena wawuyotshela amanzi magagasi musana ungena la uJesu wayazi ukuthi isource yayo yonke lento yilo wamoya sanibonani bazalwane kukhona izingane ezidla ama drugs ezidla amawunga wena ungayishaya ingane uhlezi uyishaya uyipolisa ngenduku kanti inkinga kuyona ingane inkinga umoya namhlanje ngizokukhumbuza ukuthi unamandla phezulu kwabo bonke omoya lisho njalo iBhayibheli siphiwa thina amandla phezulu kwabo bonke omoya awubona umoya ongalungile idemon elingalungile idemon leli litshela idemon la ekhaya thutha demon hamba la ekhaya angifuni ukubona abantwana wena bayeze enkonzweni orabezi asiqale ngedemon sixoshe lona qala Bese iBhayibheli uJesu watshela umoya wathi awuthula uthi du kwenzakalani sithembile wathi kubo yini ukuba nesabe kangaka na yini ukuba ningabi nakukholwa na bazalwane iopposite yefaith ifear nikhona bazalwane iopposite yefaith ifear umuntu onokwesaba ukukholwa kukho uthi uJesu yini enenza nesabe kangaka na why ningabi nako ukukholwa hayi mntaka baba 2026 awube nesibindi awube nokukholwa ku2026 amenweni mncane nani ngathi aninayo isho awusho uthi 2026 angizolala esibhedlela 2026 angizogula 2026 angizolala ngingadlile 2026 angizoswela 2026 ngizovikeleka unamandla okusho konke unamandla ngo2026 uzokwazi ukuphila ungazange uzubekwe izandla hayi ungaze ube nempandla phela ubeke izandla cha awukusebenzise lawa wena uNkulunkulu akuphe wona thiwani sithembile besaba ngokwesaba okukhulu bathi omunye komunye kanti lo ungubani hayibo lokho nomoya nolwandle kuyamlalela behamba naye sebehambe naye 3 years wonke abamazi ukuthi ubani ume sekwazi ukucommand umoya ume du uthula uthi du bezwakala bona sebethi kanti lo uba bazalwane khona ingoma esasicula kudala yayithiwa nokhomba indlela uphinde ujike uyisitha sevangeli khona abantu abathi bayakholwa kodwa mase bebhekene nezimo baphika kwayena uthi uJesu akekho noyedwa umuntu omkhulu emhlabeni oyokafane noJohane esho uJohane umbhaphathizi uthi akekho noyedwa umuntu ozalwe owesifazane nendoda oyofana njengoJohane because uJohane wayekade ethunywe uNkulunkulu ukuzobikezela ngoJesu but mhla uJohane seboshiwe mhla uJohane sesetilongweni uzwakala uJohane ethumela abafundi bakhe ethi hambani niyombuza yena lo Jesu ukuthi uye yini uMesiya noma siqale phansi silinde omunye
umuntu ocela kubona imithandazo nabo bafikelwa yikhathi la abangaba zakhona uNkulunkulu. So into ebalekile namhlanje ukuthi awuke kungene wena manje uyeke ukuthumela abantu ake ungene wena manje nezwi likaNkulunkulu uunderstand ukuthi unamandla okukhuluma nayo yonke imimoya unamandla okubiza izinto ezingekho zibe khona wena awumthinti umakhelwane kushiwo wena njalo kushiwo wena makhe Nciphisa ukucela imithandazo makhe awuye wena enkosini. Nciphisa ukucela imithandazo makhe awuye wena enkosini. Ungamngabazi uNkulunkulu. uJohane lo ezobikezela ngoJesu uzwakala sethi yena uye yini noma silinde omunye. Hawu Johane wazwa ngiphoxa Johane kubona bonke abantu uwe manje ongabazayo. Uzungamngabazi uNkulunkulu. Lo nkulunkulu okuthwalile ngo2025 usazokuthwala nango2026. As long as kuyena othe asiwelele ngaphesheya wahamba emkhunjini akuwo uzokuthwala mntaka baba. Ungathi mawusubhekene nezinkinga ubuze ukuthi uNkulunkulu yena uphi ukhona uyena lo okuthwalile. Thiwa uJesu ethi asiwelele ngaphesheya sengifuna ukuvala. uJesu ethi asiwelele ngaphesheya wayebona into abanye abangayibonanga because mawuqhubeka nayo indaba uzothola ukuthi ngaphesheya kwichapter elandelayo simbona ngaphesheya uJesu efika endaweni ekhona indoda elithi iBhayibheli yayigcwele lonke uhlobo lamadimoni. Le ndoda mayisondela uJesu asondela kuyo yabuka uJesu le ndoda yathi no phela lo muntu lo is coming here to take over. Sanibonani bazali uzodla umzila kwakhala amadimoni athi nanga umuntu ezodla umzila azwakala ethi sicela ungasikhiphi ngoba uJesu esefikile uthatha over. uJesu esefikile uthatha over. Azwakala amadimoni ekhala ethi ungasikhiphi kanti uJesu ngesikhathi ethi asiwelele ngaphesheya wayebuka umuntu odinga ideliverance wayebuka umuntu odinga usizo. Lithi iBhayibheli le ndoda yayisihleli emathuneni yayisiboshwe kaningi ngozankosi iboshwa ngeinsimbi igashula ihlephula abakubo base beyidelile nayo yayisihlele emathuneni ithembele emathuneni kodwa uJesu wayibone ngaphesheya waqonda kuyona. Ababehamba na uJesu bayashokhela because uJesu mefika kule ndoda uyibuza ukuthi ungubani igama lakho ithi le ndoda nginguLegiyona ngokuba sibaningi. Sanibonani bazalwane le ndoda uSathane wayeseyikhiphile kubantu abayithandayo wayeyikhiphe kwifamily yayo wayeyikhiphe ebantwaneni bayo wayeyikhiphe kuma-siblings wayo wayoyihlalisa emathuneni ngoba uSathane uma efuna ukuqeda ngawe uyakususa kubantu abakuthandayo ukhiphe ebandleni athi kuhletshwe ngawe ayokuhlalisa lapha ngoba inhloso yakhe ukunqoba ngawe akasoze akunqoba as long as uphakathi kwabanye abazalwane. uJesu ethi let us cross over to the other side kwakukhona into ayekade eyibheka futhi wayazi ukuthi njengoba behamba nabafundi bakhe nabo bane role abazoyidlala ngaphesheya njengoba uNkulunkulu ehamba nathi esiwelisela ku2026 na ukuthembile ukuthi kunendima ozoyidlala ngo2026 kunabantu ekufanele basizakale ngawe. Ngisho kuthiwa ubani ongafuni ukuthi ungene ku2026 siyongena manje noma ngabe kuthiwa ubani okufisela ukuthi engathi ungangena siyongena siphakathi ngoba kunekhadi uJesu asinikeze lona. Romans chapter 5 verse 1 and 2 kunekhadi esinalo
ngakho lokhu sesilungisisiwe ngokukholwa. Njengoba silana lithi iBhayibheli silungisisiwe ngokukholwa. Into esibeke la ukukholwa and ukukholwa ikona siyalungisisiswa abazalwane. Njalo masihlangene sishare izwi kaNkuluNkulu. Inhloso ukuthi uNkulunkulu asakhe asilungise. Kufunda sithembile. Sinokuthula kuNkulunkulu ngeNkosi yethu uJesu. Saphiwa ukuthula. Ingakho singasabi umuntu. Ngisho ngathi uSathane ufunani uhloseni ngathi asisabe Sathane asinendaba. Ingakho mina ngisho ngithandaza ngiyithandazela uNkulunkulu egameni lika Jesu ngeungizwe sengiswisha sengithi Sathane we Sathane hayibo ngithandaza uNkulunkulu angihlangana noSathane. Angikwazi ukuthi ngithandaza uNkulunkulu sengishintsha umthanda sengithi we Sathane hayi ngihlangana lapha naloyo. Ngidila naloku yena mina ngihamba naye. Lokhu yena ongivikelayo. Osandla sakhe siphezulu kwami. Lo ongizungezile ngasemuva ngaphambili. Sisungeziwe bazalwane. Manje why fanele siswitch siyokhuluma noSathane singahlangani naye. Thiwani sithembile. Liphi khadi sithembile funda. Okungaye sinokungena ngokukholwa. Lithi iBhayibheli okungaye sinokungena. Elesilungu lithi sine access. Njengoba siphila bazalwane sine access card. We bayaza abasebenza einkampanini. La ngisho ungahamba khona ngisho ngathiwa uyazana nomuntu umngani wakho mase ongena enkampanini yakhe esekhipha iaccess card yakhe eseswipe lapha umshini uthi tit uvulele yena yedwa kungene yena wena ngeke uzungena. Bazalwane 2026 sine access sinokungena noma ngabe kuphi la ufuna ukungena khona une access. Ngisho kuthi ufuna umsebenzi ufuna ukuqashwa kule nkampani shona khona mntaka baba uthi baba wena uthe ezwini lakho sinokungena ngiyangena la singena lapho ekuthiwa kungenwa khona futhi siphuma lapho ekuthiwa kuphunywa khona sinokungena. Sine access and masa singenile we take over. Masa singenile we take over. Masa ungasivumeli ukuthi singene sinjengeNdiya mntaka baba. India ngakufica India usebenze 10 years. Ulibone lingena India kuthiwa ulifundisa umsebenzi 1 month 2 months ulifundisa umsebenzi hayi mntaka baba. Ngenyanga yesithathu sutshelwa yilonto lalela ke senza kanje namanje senza kanje lenze njani India selithathe over 2026 singamandiya we are taking over sangena we are taking over akho Sathane akho madimoni akho imimoya ezoma endleleni yethu okuzoma endleleni yethu siyafohla 2026 we are taking over. 2026 we are taking over. 2026 we are taking over. Manje uSathane eke wakiyeka wafaka unyawo wakudedela wafaka unyawo wafaka losibili mntaka baba sewuphakathi ngoba lithi iBhayibheli okungaye sinokungena. Siphakameni simene ngenyawo mvangela ugatsheni ozothandaza baba okungaye sinokungena. Before sithandaze ngalento ethi masingayeki ukuthemba uNkulunkulu. Ngiyacabanga ukuthi uJesu baba enkathi elala walala ngoba uthemba izwi lakhe. Wayekhulumile uNkulunkulu ukuthi siwelela ngaphesheya. So ukulala kwakhe ulala ngoba ethemba izwi lakhe. Ingakho uzomuzwa ethi nina bokukholwa okuncane. So njengoba siqeda unyaka methemba uNkulunkulu ngoba siyabonga egameni lika Jesu Kristu. Baba akekho njenganawe nongafaniswa nawe. Siyabonga mdala wethu siyabonga ngosuba wena usilondile egameni lika Jesu. Baba siyabonga ukugcinwa nguwe nkulunkulu amandla usigcina eqala unyaka wasigcina phakathi nonyaka wasigcina unyaka uphela namhlanje. Siyabonga Jesu ukuthi awugcinanga thina kuphela ugcine nabantu ugcina nebandla wagcina kulongcwele nekhaya lethu wagcina kulona amandla nabefundisi bethu egameni leJesu. Siyakubonga kulona amandla uba wena unguJehova ungu-Alpha ube Omega uqale nathi kulongcwele waphetha nathi egameni likaJesu. Wena ohlala kithi mahlala kuwe kulongcwele. Siyakubonga kulona amandla sibonga uthando uNkulunkulu osipha lona. Sibonga ngosuku ethemba ukusethemba kwakho. Baba sethe nje uwe ngokonke ngoba silapha. Baba kuumusa ukuba silapha ngalesikhathi.
Baba siyabonga egameni likaJesu, siyabonga, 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 akekho njenganawe, siyabonga, akekho ofaniswa nawe, siyabonga egameni likaJesu. Siyabonga Nkosi asiphezi, siyabonga Nkosi ukwethandwa nguwe, siyabonga Nkosi ukwekhethwa nguwe, siyabonga. Noma sihamba ethuneni lobumnyama nkonco yasesabi lutho, ngenxa Nkosi sokuba sinawe, izwi lakho lingamandla, izwi lakho lingumphosongo namandla, othe Nkosi alibuyi lingawenzanga umsebenzi. Izwi lakho wena othe ulinde lona Nkosi bese uyalenza. Siyakubonga Jesu ba sinawe egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Mhlawumbe ngingakuvaleli ngaphandle. Mhlawumbe ukhona la awukazi umamukela uJesu abe inkosi nomsindisi wempilo yakho. Kusuku lokugcina ku2025. Umhla ka31 December 2025. Usuku angasozwa alikhohla. Asingayivali inkonzo kanti ukhona awukazi umamukela uJesu abe inkosi nomsindisi wempilo yakho. Mawukhona uthi mfundisi ngiyamdinga lo Jesu, cela uphakamise isandla sakho la ukhona, khona ngizothandaza kanye nawe. Mawukhona uthi ngiyamdinga lo Jesu, phakamisa isandla, ungasabi, phakamisa ungasabi, phakamisa ungasabi, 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 phakamisa ungasabi, nasi isandla ngiyasibona, phakamisa ungasabi, phakamisa ungasabi, phakamisa, woza nawe, woza. Ngiyacela uze ngaphambili, woza ngaphambili, woza nawe ngaphambili, woza ngaphambili. Woza ngaphambili ngikwenzele umthandazo egameni likaJesu. Sivale nawe unyaka. Woza. Woza nawe ungasabi. Woza nawe nangu Jesu. Cela uphakamise izandla zakho siswami. Usho lamazwi emva kwami, ibandla lizokulekelela uthi Nkosi uJesu. Nkosi Jesu, namhlanje ngiyavuma uyinkosi. Nkosi Jesu, ngena enhlizweni yami, bhala igama lami encwadini yokuphila. Baba egameni likaJesu, uNkulunkulu onamandla yiseyo Nkosi yami uJesu. Baba nami umntwana wakho Nkosi uza kuwe ngegama likaJesu Kristu ophilayo. Mthathe Nkosi, bhala igama lakhe encwadini yokuphila. Mlondoloze baba, umvikele kukho konke. Ngegama likaJesu Kristu ophilayo umgcine baba, in Jesus name, amen. Siphinde sishayele uNkulunkulu ezandleni. Bazalwane, sine Newsroom Africa channel 405 ku DStv. Sibashayeleni izandla egameni likaJesu. So ngenzela ukuthi njengoba uma mfundisi umalungu ezoza ngaphambili asibongela avala inkonzo, abonge nokudla esingase sihlangabezane nako. Uma kwenzeka abe Newsroom Africa bekwenza i-interview, khululeka mntaka baba, hamba ukhulume lapha, awukuvele phela nawe ku-TV. Hawu 2025 awuvele nawe ku-TV. Sicela umama malungu eze ngaphambili same ngeinyawo asibongele. Angiyitholanga ke lezi zandla. Bengingayitholanga mina lezi zandla. Shuthi itiye. Cela sivala amehlo baba egameni likaJesu. UNkulunkulu owethembekile, uNkulunkulu inkosi yamakhosi, akekho ongafaniswa nawe. Siyabonga uNkulunkulu wethu oyingcwele, sikubonga ngakho konke okuhle sikubona usenzela kona. Sikubonile usinqobela, sakubona usilwela izimpi zonke, sakubona uNkulunkulu wethu uhamba nathi. Asigcinanga ngokuzwa kuphela ngawe, kodwa impela sikubonile, sakubona usithwala egameni likaJesu. Namanje ke uNkulunkulu wethu oyingcwele, izwi lakho seluwile phakathi kwale ndawo. Phinda ke uNkulunkulu wethu uliqinise ukuba
Nkosi sihambe endleleni sikwazi ukuthi impela unguNkulunkulu osinakekelayo, izibongo zonke zikufanele, udumo nenkazimulo akekho ongalinganiswa nawe. UnguNkulunkulu osinakekelayo, unguNkulunkulu ongasideli, namanje ke uNkulunkulu wethu oyingcwele siyongena onyakeni ka2026, udumo lonke lukufanele, lungolwakho. Hamba nathi indlela yonke, ungasiyeki uNkulunkulu wethu oyingcwele. Ngegama lika Jesu waseNazaretha siyayala uNkulunkulu wethu yonke imoya ukuba ikhothame uNkulunkulu wethu oyingcwele, ngoba wena Jehova you are taking control of impilo zethu. Ngegama lika Jesu waseNazaretha phumelelisa icebo lakho ngeimpilo zethu, ngegama lika Jesu waseNazaretha. Namanje ke uNkulunkulu wethu oyingcwele sisazodla, phinda ukubusisa uNkulunkulu wethu, wandisa ukudla uNkulunkulu wethu oyingcwele sokudla, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Siyabonga, ngiyacela sihlale phansi bazalwane, ngiyacela sihlale phansi.